Sikubingelele umprofeti uNgcobo. Ake nje ngicacisele labafowethu abahlale bengibuza ukuthi Ngcobo why ungumprofeti noma ungumthandazi ungazange uze uthwasa. Ake ngiqale nje la. Ngomunye unyaka ngisemncane ngifunda isikole. Lapha ekhaya bengumntwana nje obekhonze kakhulu nje ukuganga. One day ubaba wami walahlekelwa yiwashi lakhe legolide ayilithanda. Malahleka leli washi alibuze kwabanye ngingekho bethi abalazi. Uvele kucace ukuthi leli washi lithathwe yimina. Ngifike ekhaya athi kimi liphi iwashi lami, ithi baba angilazi. Akhiphe ukhona omunye umfowethu, ngizobasho nje ngamagama ngoba bonke basaphila. Avela akhipha umfowethu wakuthiwa uKhethani, uzalwa yi-twins likababa. Nomfowethu uSifiso, nomunye umfowethu wakuthiwa uDlamini, owayomakhelwana, kuthiwa abangikhaphe silanda iwashi. Hhayi ngempela ngiphume nabo mina, masiphuma ngivele ngime emgwaqeni ngoba angazi ngizoyaphi, angilazi iwashi. Avela aphuma ubaba athi ayasihamba ulilanda iwashi. Hhayi masihamba phela, hhayi ukuthi mhlawumbe sihamba sibambene ngezandla kuhle. Sihamba siyaqhuma isitshwebhu, nasi nje isibasi sakhona nasi, esinye zikhona emzimbeni. Ngishawa, ngihamba naye umuntu ontshontsha iwashi, kodwa akakuvezi ukuthi uyena ontshontsha iwashi. Mina ngiyasha, ngishayela umuntu engihamba naye. Yazi khona lapha angishaya khona ngempama, kwangathi kugcwala iy'nhlansi la emehlweni ami. Kwavele kwadlala i-TV kimi emehlweni. Ngabona umfowethu lo engihamba naye ethatha iwashi likababa elinikeza omunye umfo okwakuthiwa uShaya balapha ngaphesheya ngasesikoleni Hloyana. Ayi ngivele ngithi mina, hayi baba, iwashi likubani iwashi, wiwe khona ebusuku njalo. Masifika khona singamtholi lo, bengavuli kubo sebusuku. Sibuye ngakusasa sinomfowethu, avuke umfowethu ekuseni omdala ahambe iwashi ayolifuna lo mfana, alithole futhi, ambuze umfowethu, leli washi umnikeze ubani? Asho. Lento anginakanga, ngangisemncane, kodwa uma sengihlehla ngiya emumva, lento yaba isibonakaliso kimi, ngabona into eyenzeka ngingekho. Uma ngiqhubeka ngikhula ibingihlupha nje lento, uthothi uma ngihleli negenge into eyenzeka manje kube ngathi into eke yenzeka before, engathi manje ngiyabona ukuthi manje kuzokwenzeka 1 2 3 4 5. Ngingakunaki futhi konke lokho ngoba ngiyingane. Kwahamba kwafika isikhathi la khona uma ngilele ngiphuphe imithi. Ngiphuphe umuthi ukuthi umuntu othile nothile ngohlanganise wenzani, othile ngohlanganisa wenzani. Hhayi ngeyinanga into imithi, vele akekho umuntu ekhaya obibhizi ngemithi. Ugogo isangoma omkhulu ey'nyanga sebashona. Kwakhona ongathi uyagula ekhaya, uyaphatheka. Megula ngasuke eGoli ngetekisi ngayikhaya. Ngafike ngakhulekela amanzi engangakhulekile eGoli. Dadewethu ngashiya ngathi ngicela bamphuzise wona ageze ngawo. Namhlanje udadewethu uyaphila. Ngasindiswa. Mangisindiswa kunento yayingihlukumeza enkonzweni. Thina-ke samukela ivangeli lakudala. Yazi uma umuntu emi ehlabelela ebuya kuyojola noma ebuya kwenza umkhuba, bengivele ngibona i-TV, ngihluleke ukuyibamba, ngimcela umzala, ngicela uhlale phansi sikhonze inkosi. Uyabo, kwaze kwaba-ke omunye ubaba ngigula, ngagulela ukufa nokuphila impela, ngagula.
Omunye ubaba wakhuluma igama elilodwa, wathi lo mfana usazogula azashona uma engafuni ukwamukela ubizo lwakhe. Washo ukuthi mina ngigula nje insindisi igcwele ikhanda la phezulu, ayikho into engizwayo mina, kuduma nje ivesi kimi. Umuntu osho lokho nje ngibona nje njengedimoni. Ngiyakhumbula ngoba uma usugula ngempela uzwa ngemkhuleko yabazalwane noma ngamavesi abo uma bezokubona. Kwafika abanye abazalwane lapha ekhaya, lele nje ngaphansi, ngilele nje ohleni. Umfana uMjabulo wayesemncane, mhlawumbe no-2 years, ehleli lapha eduze kwami umfana wami. Bangena-ke bathandaza, uyezwa nje abanye bathi, baba khulula incebo yakho, sekwanele Nkosi, khulula incebo yakho. Abanye ngapha sebengivumisa izono. Ngagula, ngutshela ukuthi ngagula ngaze ngakhipha ingane engangiyithole ngaphandle, engangiyifihlile, ngigula nje. Baqede kangafa. Yazi into eyenzeka lapha namanje angikhohlwa, kwangena ikhehla, ngalibona mina ngamehlo, kodwa endlini umuntu walibona yimi nengane yami, ngoba ingane yavele yakhala yagxuma yayohlala kubazalwane, ikhomba ingane. Lapho mina ngilele, lo muntu uma engena, uma ngifuna ukukhipha izwi ngimemeze or ngikhale, aliphumi. Lo muntu wangena ngathi ufake ile nto kuthiwa utapolo okuyelo, ufake nesigqoko sakhona, uphethe into eyisikhwama esikhandwe ngesikhumba. Lo muntu uma efika wangifaka uhlanga la, wangifaka uhlanga la, wangifaka uhlanga emajoyintini. Lo muntu azakhulume lutho, maqede waphuma wahamba. Uma eqembe ephuma nje emnyango, wakhana iphuma ivoice kimi, ukuqhuma, kukhaleka. Mabathi bangibuza yini, mina nangumuntu ngicabile, and iy'nhlanga, hayi ukuthi into engekho, iy'nhlanga bayibona but abambonanga umuntu ongicabile in the present of abazalwane. Kutshela ukuthi lapho kwaba sengathi ekhanda ngiyagula, ngase ngingalali emini ngoba ngangicabanga mhlawumbe ekhanda ngisekho right. Kanti leli khehla yikhehla elalizongivusa. Ngavuka from lapho ngaphila. Ngase uma wami wangitshela into eyodwa, mama, wathi mntanami, njalo masihamba siyobheka kuvela wena ukuthi wena unamandla ongafuni ukwasebenzisa. Nomfowethu engimlamayo futhi ayifakaze into leyo ngoba nje namanje. Hello guys, welcome uMkhosi. Lana-ke uyachaza-ke ubhuti ukuthi-ke yena abangasekho bakubo bazibonakalisa. Kungabe-ke kuthini ukuphawula kwakho laphaya kwi-comment section? Ugama lakhe-ke ungumprofethi uNgcobo. Ngane zakwethu, mina-ke nawe bengathanda sihlangane laphaya kwi-comment section, sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Siphinde futhi sihlangane kwividiyo elandelayo. Don't forget to uchofoza usubscribe button kule channel yethu uma ungakaze uchofoze. Siyabonga.